Welcome and welcome back to my channel. If you are new, please don't forget to like, share and to subscribe to my YouTube channel. It's perfect. According to DJ Tira and according to Briefly News, uBabes Wodumo ungomunye ke wama celebrity ke abuyayo egaming njengoba ke uTira ekade umuntu osebenza njenge guidance yakhe ke uBabes Wodumo. So uBabes Wodumo ke decide ukuthi ke ekugcineni ke kwakho konke ahile ekudluleni ke kwakhe uMampintsha and uDJ Tira ube umuntu omesekayo kakhulu ke kulokho. Uthi uyambona even ngisho negain yakhe ke ngokwe weight emzimbeni uyabona ukuthi cha amandla ke aya ngokubuya. So uye wamthakazela ke wambongisa kakhulu ke uBabes Wodumo kulokhu ukuzimisela and wathi ke ingoma zikhona ekumele ke ziphume njengoba ke kade bese studio sonke lesikhathi. Webafethu ngithi mina ke ake ngizwe ke uPaula kwakho ngalolu daba kuyona la i-comment section ngezansi. Ungakhohlwa ukulike uphinde ushare ama video esipostayo.